Kulolu suku sithandwa sami ngikhumbula sihleli sobabili. Sibuke emuva angisona kancane ngikhumbula ngikubiza bamncane kancane ngakushadanga ntokazi. Amaphutha anginawo kodwa soze kube liphutha ukukuthanda. Ngathanda zentabeni ngafunda etsheni wena ulidwala egamthi ngiyakuthanda enhlizweni yami. Ngantshintshwa kwanela mhla ntshontsha inhliziyo yakho manje angiyimisele ukweba kuzonijabula. Babona injabulo sithanda lapha babazi ubuhle. Ngoba wangibekezelela ngikuhlukumeza manje uyanicela ungixolele. Ngifuna ngibamba wezingane zami isithandwa sami. Ukube nginamandla ukulala impilo ngizoyiqalisa phansi. Ngoba kuloluthando lwethu uvume nabaphansi. Ngiyothi ngena phansi ngiyobe sengiguqile phansi. Ngifuna ukushada nendandathu emneni wakho ngifuna khanye umkhasikhasi begolide. Yimi masithanda yazi nokuyibuza. Imibuzo engenazo izimpendulo zayo ukuthi kazini lengaka abanokimba ezimayini ngoba nanti igolide phambi kwami. Yima-ke sithanda ngizisililo sabantwana. Uthi akubona kodwa labo onyathela ngabo. Uyazi nginokuvuka ngifuna ukukufanisa nelanga liphume. Ebese ngikhumbula ukuthi wena ukhanyisela mina ngedwa ntokazi. Ngifisa ukubiza sithandwa sami, my love, my everything. Inkinga lamagama ngike ngabona esikhundleni zokuxhumana. Kanti bengangcono ukuxhumana kwami nawe hleze ngikubize ngobambo lo bhambo lwami. Nobuhle mangikubuka ngiyamamatheka. Kanti kuba noma ngihamba ngiphaphatheka. Yazi ngifitanga ilapho igama lapha emtapeni wezincwadi. Ingakho nakule ncwadi ngizothi diye mnikazi wobuhle. Nobuhle khumbula ngiyakukhumbuza kusayimina. Le ndoda yasohlukaniswa ngobufa nobuhle ngiyakukhumbula khumbula kusayimina imbongi kamama ethandekayo.